abaholi benkonzo ngibingelela ubaba kuleli khaya, ngibingelela bonke umakhelwane, ngibingelela abazalwane nje bonke egameni lika Kristu inkosi. Amen. Amen. Bazalwane, sibonga ithuba elincane nje uNkulunkulu asiphe lona lokuzohlangana kuleli khaya lika baba uMlasi, mama uMlasi. Siyabonga ubaba bengingamazi uma sengiyamazi. Sibonge futhi nokuthi sihlangane sizokwazi abazalwane kade singabazi. Inkosi inibusise. Kunalezi zinto ke lezi zamafoni ezenziwayo, abanye abazalwane bazi lapho kuma group lawo akhona. Inkosi inibusise. Mina ngubaba uDlamini waseBhulwa, yengizibize kanjalo. Amen. Endodaneni yaleli khaya okuyiyona namhlanje size ngayo la ekhaya, sizobonga kakhulu uNkulunkulu, sibonge naleli thuba kakhulu nje uNkulunkulu asiphe lona bazalwane. Nginamazwi nje engingawakhuluma kuye mayelana nokukholwa nangalendlela sengene kuyona. Ngingakhuluma into ethize nje ukuthi lanami bukeka njengengane kimi sengimdala. Inkosi inibusise. Sinabazali esibaphiwe uNkulunkulu bese besifisela konke okuhle. Uma sesingenile kokuhle kade bengafinyelelanga bona kokuhle, njengoba bona bengafinyelelanga kokuhle kodwa babe nezifiso zokuthi engathi ingane zabo singangaphili njengabo. Bengizothi ke kulolu suku la namhlanje ungakhohlwa yibo, ngoba mhlawumbe uzibona sewusezingeni elingcono kunalokho abakuthathe bakubeka kulona, ngoba kuwe bebengekho bongeke ufinyelele lapho. Futhi ungababukeli phasi, ngoba kuba khona isigaba la ubuka khona ukuthi ukuthi uma umuntu esefinyelela esigabeni esingcono azibone nje sebukela phasi bonke abantu engathi yena usemkhulu kakhulu emhlabeni. Kulabantu laba uNkulunkulu akunikeze bona ukuthi bakuzale, bakunikeze leli thuba, kufanele ubabonge njalo. Malithi ke izwi lenkosi, hlonipha uyihlo nenyoko ukuze insuku zakho zande. Bengizophakamisa lawo mazwi ukuthi ungayikhohlwa inhlonipho, ungabakhohlwa abazali bakho, ungabakhohlwa abantu bangakini, ungababukeli phasi abantu obabukayo ngoba sewusezingeni elingcono kunabo. Nginalawo mazwi nje. Yakholwa ke bazalwane, kwana kaNkulunkulu ngisindile. Makhulunywa ngokusinda ke bazalwane, ngasinda enkembeni, ngasinda ebubini bomhlaba. uNkulunkulu kade evusa nje ensukwini inhliziyo yami ukuthi ngathi ngingakhuluma nabantu ngokukholwa. Ngingakhulumi kakhulu ngezinto zabo, ngeke ngikhulume ngokukholwa nje. Abantu abaningi basuke bafundiswa ukukholwa, bafundiswa ngokugqoka, base befundiswa ngokusonta. Ukukholwa kusikona ukusonta, kodwa uma uzokholwa uyaphenduka. Kade usonta wenza nje izinto eziningi, ukhona esontweni, uye esontweni uhlabelela. Ukukholwa kukona ukuhlabelela, ukukholwa kukona ukuswenka, ukukholwa kukona ukugqoka kahle. Ukukholwa nje akukona ukuba nemali nokuthi ube nezinto ezinhle ezijabulelekayo, kodwa ukukholwa kufanele kube nokuphenduka enhlizweni yakho bese ukholwe uNkulunkulu. Mawusukholwa uNkulunkulu uqale kushintsha indlela ekade uphila ngayo. Ngesikhathi usushintshiwe sokuqala lento ekuthiwa ukuphenduka. Uma uphenduka njengoba ngibheke ngala angikwazi ukubabona ababheke ngasemuva. Okusho ukuthi konke ukuqala kuyadlula bese kuvela okusha. Uma kade umuntu ogcile kakhulu ophuzweni uyashintsha. Ushintshe lapho. Uma kade umuntu obizwa ngesoka endaweni uyashintsha. Ungabusaba yisoka.
uma kade waziwa ngokulwa endaweni uyisiqu uyashintsha manje ngoba sekufika uNkulunkulu. Kodwa abantu abasontayo abakwazi ukushintsha kulezo zinto. Bayaya esontweni umuntu nosuku aphathe iBhayibheli ahlabelela, abanye uthola ukuthi bayahlabelela badumile, abantu baze bancome bathi usibanibani uyakholwa ubani, kanti umuntu akakazi akholwa, akakazi akuthola ukuphenduka. Ayikazi bekhona lento yokuzwa uNkulunkulu ngaphakathi kwakhe azithole umuntu othobekile onentshisekelo yokukhonza uNkulunkulu. Sibonga leli thuba nje elincane sengizohlala phansi lokuzoveza lento bazalwane ukuthi ukukholwa akubona ukuthi uzazise kakhulu kubantu, kodwa ukukholwa ukuthobeka, ukukholwa ukuphenduka umazisa uNkulunkulu bese uzithobe, haleluya, ube umuntu ophasi, haleluya, bese ingqondo yakho iguqulwa manje ingabi saba njengasekuqaleni. Inkosi nibusise. Yilawo mazwi nje bengingaba nawo ebengingawashiya kuleli khaya ukuthi ukhona uJesu uyakwazi ukwenza kumuntu lokho. Abantu abaningi bafundiswe ngokusonta, abantu abaningi bafundiswa ngezinto ezikhona lemhlabeni ezingakwazi ukuxhumanisa umuntu noNkulunkulu, kodwa kunento exhumanisa umuntu noNkulunkulu. Mawubuyele kuJesu ngeqiniso sinikwe izinto ezithize, kwathiwa mawuke wakhonza lokhu uzokwazi ukumbona uNkulunkulu. Cha bazalwana, kunjalo ukhona uJesu owenza ukuxhumanisa ukuze ufinyelele ekukholweni. Yini ukukholwa uqiniseka ngezinto ezingabonwa. Manje kulethwa izinto ezibonwayo kuthina bese kube ngathi sesiyakholwa, kanti ukukholwa sikholwa umuntu esingamazi esingakaze simbone. Ukukholwa kuqhamuka ngokuzwa. Lithi iBhayibheli incwadi kwabaseRoma bayozwa kanjani uma engekho shumayelayo na? Bese lithi bheka zinhle inyawo zalabo abashumayela izwi lokulunga. Abanye banikezwa nje kwathiwa wena ngoba ugogo wakho bekhonza la nawe sokufanele ukhonze la, bayemukele lento, akazi ukuthi yena wayezweni. Kubiza ukuthi lento ifike kuwena bese uyizwa kuphenduke. Ingakho kuze kuthiwa ukukholwa nokungakholwa kuyafana. Akufani bazalwane, nitshenwa yimi, akufani ukukholwa nokungakholwa. Kukhona abantu abazisontela abazile esontweni umuntu azimisele ngokusonta, azimisele, kodwa mawuthi ubheka indlela yokuphenduka akaphendukanga. Zonke izinto ezenziwa abantu abangakholwa uyazenza. Amen.